Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda isithembu kanye nesingane isithembu sakhuluma ngomacele nomayeni because kunabantu abaqhathanisa umacele nomayeni bathi yo umayeni yena isidina sakhe ngokuthi angamukela amanye amakhosikazi naye ebe second wife or third wife. Okay. Kunenye i-episode la umacele abala khona ukuthi kahle kahle umayeni number 3. Mase kuthi-ke recent episode abakacele baveza ukuthi umayeni number 3 after uMaSaul lo ngasekho emhlabeni. Asize-ke entweni yokwamkela amanye amakhosikazi. Manikhumbula season 2 or 1 kule episode la umsele kakhulume namakhosikazi sephelele ngendaba ka-number 5 lana umayeni athulisa khona umacele wathi enye into le ndaba eyenzeka eMzumbe umacele akayazi. Yes, umacele uvume ukuthi akungena amanye amakhosikazi after yena because kuneyingane ezo-20 kodwa umacele useSeapark, right? Umacele uhlala eSeapark. uMakhumalo ufika eMzumbe kuqala noma ngabe ufike kuqala as unkosikazi or i-girlfriend kodwa umacele akekho kule gceke ewu-first wife. Umbuzo wami-ke uthi wena lokwamkela okhuluma ngakho bawuqhathanisa okwamayeni nokamacele kufana kanjani because umayeni yena abantu okhuluma ngabo uhlale nabo egcekeni elilodwa. Lendlu eyakhiwe yamacele asazi noma uke wahlala kuyo inyanga kodwa sikwazi njengamanje masiyibona esenikeza uSne uthi vele lendlu yena akayisebenzisi kodwa indlu yakhe eyakhiwa eMzumbe. Umacele useSeapark. Mhlambe-ke uqhathanisa ama-phone calls abetholwa umacele ehleka kanye nabantu abahlele egcekeni elilodwa bephambana because asazi ukuthi izindlu before bezisondelene kanjani. I-experience kamayeni ukuthi uMakhumalo noMangabe basendlini eyodwa and already bona babangani because bahlanganisiwe as friends. Into engiyaziyo abangani bayahleba ngisho ngabe kuthiwa abangani abahlangana emsebenzini, abangani abahlangana esontweni, ikhona nje le nto yobungani yokuhlebana. Ngesikhathi uMangabe noMakhumalo bayabangani already umayeni bayamhleba. Angazi ukuthi mhlambe isikhathi abafike ngaso bafike bese kunokuthula yini noma kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uhusband akwazi ukukhuluma nabo kuze kube khona ukuthula because unkosikazi ofika emva komunye uzitshela ukuthi ungcono ubonomunye indlela esibuka ngayo. Umayeni efika enolwazi lokuthi uMakhumalo uyi-girlfriend because ileyo version yakhe uzoba nenkinga noMakhumalo. uMakhumalo ozohlala noMangabe because bona sebeyabangani bobabili bayazana vele i-chaos. Kodwa kule chaos-ke kufanele sikhiphe umayeni eceleni sithi akakwazi ukwamukela amanye amakhosikazi. Mase silinganisa nomacele oseSeapark ongekho kuleli gceke. Uma umayeni ethulisa umacele wathula ngoba wayengamtshela amanga ukuthi into eyenzeka eMzumbe awuyazi and eMzumbe-ke awazi uhlale khona. Ofikayo ufika kuthina kanti manje sesiyakwazi ukutholerate omunye nomunye. Manje mina bengifuna ukwazi ukuthi uqhathanisa kuphi ukwamkela mawuthi-ke umacele wakwazi ukwamkela amanye amakhosikazi eza after yena umacele azange ahlale namakhosikazi aseMzumbe namanje sesafuna umsuka because eMzumbe kunenganekane yazi ukuthi ngiyakutshela futhi yabo indlela engakhona inganekane ngaxoxela yona ngoba ngiyazi ukuthi ezinye izinto phela bazikhuluma ngesikhathi bengayikhulumi sayifuna siyithole. eMzumbe bekunenganekane inde kakhulu inganekane yakhona kodwa-ke nje sengibuza ngokwakho uqhathanisa abantu ababonana everyday mangabo everyday or abantu abakwazi ukuhlala unyaka neminyaka ndawonye bafunda mase uqhathanisa nama-phone calls abephakathi kwamamkhulu noMangabe because into oyizwayo ukuthi umamkhulu at least noma lokwamukela okhuluma ngakho kwamamkhulu kuhlukile. Umamkhulu akaze kuhlale noma yini
akaze ehlale noMaNgwabi noMaKhumalo. Uyebuye babona ngaleso sikhathi sizwa ngaye. Namanje futhi wathena akathanda iMzumbe. Before-ke kufike ko-season 6 nobani. Size sathola naku-season 5 ukuthi kanti kwasekuqaleni eMzumbe bengahlali khona. Ase siyibuza ukuthi why uMamkhulu engazange ahlale eMzumbe? Asiyifuni-ke impendulo-ke sesibuka uhusband wabo. Mase sithola impendulo ukuthi why engakwazanga ukuhlala eMzumbe. Mase siqala siyabuka ukuthi kanti ezinye izinto zi-unclean, zi-unholy ngalesi sithembu. Kunesizathu esihlakaniphile futhi. Kodwa uma ulalela uMamkhulu ekhuluma kwenye interview wathi yena ukwenzele ukuziprotector. Yinto afika nayo lokuthi kulama terms and conditions ngeke aze ahlale eMzumbe. Uhusband wakhe uzoba naso isithembu kanti isithembu uyakuvuma lokho kodwa amakhosikazi akhe ngeke aze awabona. Iyona version yaMamkhulu yokwamukela-ke leyo. Kanti eyamayeni kuthiwe akazoba unkosikazi la abuye naye umntwana kodwa kusazophithizela la because makuphithizela kune-assessment eyenzakalayo and le assessment kuyobe kucaca ukuthi kufeyila bani, kuphasa bani. Manje wena uthi-ke le phathi yokwamukela ya-accept isebenza kuliphi isayidi, engqondweni kuqala uyisebenza enhlizweni oyinto oyaziyo, inganekwane wakwaxoxelwa yona before wayi-understand because into ozama ukusitshela yona ukuthi kunomuntu oyithoyizi ozothi ekwi-situation angayiboni noma mhlampe ubona ukuthi ulala kakhulu ubuthongo engaboni ukuthi kwenzakalani ngoba phela mina nawe siyama-viewers singayibona ezinye izinto ukuthi kanti bekukanjani lana. And mangithi kanti bekukanjani laphana bezikhala ngixoxele into abayenza kumacele bayenzele kumayeni, abayenza kumayeni bayenza kuMakhumalo, nabayenza kuMakhumalo bayenza kuMaNgwabi. Kuba unkosikazi ukuthi yena mhlampe ufaka i-makeup engakanani kule nto le azama ukuyenza ukuthi ibe yinhle kodwa siyayibona ngoba uMacele ulotsholiwe kwangaphela isikhathi esingakanani kwalotshola uMaSawule. uMaSawule elotsholiwe isikhathi esingakanani uMayeni ulotsholiwe. I-encounter yaMaSawule noMayeni bakhuluma ngomunye unkosikazi okhona kodwa bengambeki as unkosikazi. Lo nkosikazi lo okhona amakhosikazi awu-2 ehlangana engakwazi ukuphuma nokuthi ungunkosikazi ngaleso sikhathi asisazi isizathu. Naye futhi esekhona akazi ukuthi omunye ulotsholiwe ekhona. Into ayaziyo nje ukuthi uyavela ese-prepare for umshado wonkosikazi ozohlala kuleli gceke akulona, aphinde lo nkosikazi abekwe ngaphambi kwakhe ngoba namanje kusathiwa u-second wife uMayeni kodwa uMacele yena uthi u-third wife uMayeni, ebala ukuthi khona o-before uMayeni. Kunjalo kungena uMaNgwabi, kunjalo khona uMakaMpilo. Manje ukuthi omunye unkosikazi ukwazi ukufaka kakhulu i-makeup kulesi story akwenzi thina ukuthi singayiboni ezinye izinto kodwa u-accept-ke lo ufaka kuMacele noMayeni. Ngibuza ukuthi uqhathanisa ama-phone calls nabantu abane-experience egcekeni elilodwa masuthi yinto eyodwa na. Yingakho mhlawumbe uzothi-ke uMayeni yena into yakhe yokungamukeli. uMacele wamukeleni lawo amakhosikazi? uMacele kumshado kaMayeni wathi kufana nephathi. Angihleki ngoba ngihlekisa and umuzwa wakhe angeke ngize ngikutshele-ke njengengane ngithi umuzwa wakhe omuhle noma umuzwa wakhe wawungemnandi kodwa kwakuwumuzwa wakhe. Umshado owawunabantu wathi nakufana nephathi uMacele kodwa yena uthi ngokwakho uthi wamukele amakhosikazi. Cha mhlampe bamukele ukuthi uhusband uzoba nesithembu. Eyabo bonke nje sesikhuluma ukuba genuine kwabo ngayo yonke into eyenzakala asazi. Kodwa nje uMacele wathi phela nje kade kwakwenzeka kufana nokuthi usephathini. Shuthi wayeze kwiphathi-ke kaMayeni noMseleku emshadweni. Wajika lapho sathi sesihamba isikhathi wathi kulenye iphathi akasayi, akasafuni mina angihleki ngoba kuhlekisa. Wajika wathi uMacele kwenye iphathi shusela kube kushada khona uMseleku ngoba phela wathi ayikho into engamvimba because ukubuka uMseleku eshada kube kufana nephathi. Kodwa into engiyizwile futhi wathi akazazi ukuthi uzozizwa kanjani
engibona ukuthi ngesikhathi kushada uMayeni wabona ukuthi uzizwa kanjani uma kushada uhusband wakhe. Okwesibili nokwesithathu nokwesingaki mhlampe kuzophinde kumvusele loya muzwa ngoba akakwazi ukubuka umshado masethi iphathi. Angazi ukuthi umshado nephathi kufana kanjani, and hhayi ukuthi kwakuwumshado base be-renew-a ama-vows because banazo iy'thombe zomshado before. Hhayi-ke ilobolo ngoba nalo ilobolo ngumthetho wase-South Africa umshado. Kodwa lona-ke wey'ngubo ezimhlophe banawo uMayeni. Lwesi esesiwubuka kuthina ku-2010 babe-renew-a ama-vows. UMacele elapho wathi yena yiphathi lena, ubebuka iphathi. Wabona ukuthi ngoba eseyibukile iphathi kaMseleku neyaMayeni angeke esakwazi ukubuka iphathi yamaKhumalo noMseleku. NekaMangabe-ke noMseleku asazi ukuthi iphathi asazoya kuyo yini ngoba uMacele wathi kufana nephathi. Angazi-ke uma usizothi angeke sengizama ukukhombisa lento yokwamukela kwakho othi wena ikhona ukuthi nje nawe uyayikhanda inganekwane njengabo nabo uma bexoxa inganekwane. uMacele kwaphatheka kabi kuleya phathi yaMayeni. Wabona ukuthi ngoba iphathi kaMayeni imphathe kabi nekaMakhumalo izosuke imvusela amanxeba. NekaMangwabe futhi iphathi ingaze isuke imvusela amanxeba. Kodwa bese ngibuza ukuthi ubaqhathanisa kanjani-ke abantu abahlala ndawonye nofonela abanye. Masuthi wena lo ofonela abanye yena u-welcoming ngoba uyabafonela. Lo ohleli nabo egcekeni ebafonda eze bajwayele uyena o-wrong kakhulu. Hhayi, cosicos siyaphela-ke, bye.